Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to Mkosi Nophilile. Ngiyabonga kakhulu for joining me. Thank you so much you guys for subscribing, liking, sharing konke nikwenzayo ukuze sikhule siyi-channel. Ngiyabonga kakhulu you guys. Ngibonga kakhulu qhubekani subscribe you guys. Mangabe ka subscribe please do so. You like video kumahala, you subscribe kumahala, you share kumahala you guys. Ubuka ama ads lutho nje yonke into imahala la ekhaya. So ungesabi ase please ucofoza ke usubscribe mangabe ke ubungakakwenzi lokho ikakhulukazi nayo like button uyasiza kakhulu you guys ukuthi ama videos agcwaliswe kuyo yonke indawo nakwabanye kade bengasazi. So when you like it means you are helping us grow. Hayi ukuthi kukhona mhlawumbe okuluzayo something like that. Abanye basuke bengazi you guys baze basibuza ukuthi kanti mangisubscribe kwenzekani, mangilike kwenzekani. Nothing you guys as long as une data online nje kuphela. Lokho kunye usukwenza nje ukuthathe nje njengokuthi uyangivotela into kanjalo you guys. So yeah man you guys sizeke kuze khule i-channel something like that sesafika ka 4,000 subscribers. Sibonge kakhulu kini nonke balandeli abathandekayo. Ngiyabonga kakhulu guys. So ke manje ngifuna ukuthi ngikhulume la you guys ngile ndaba yabaculi. Indaba yabaculi leyo ukuthi kuyaxatshwana ngeculo you guys ngezingoma nje. Ngikhupha iculo nje ngikusho phezulu kwakho ngeculo na ukhuphe lakho uziphendulele ungisho ngeculo nami ngikhuphe lami ngikusho something like that. Ukasihleli njalo kuyalwiwa nje kuyaphendulwana kuyaxatshwana via music into ezikanjalo guys. So lana ngikhuluma ngodaba ke lwalaba ababili uBig Zulu ke beno Duncan. Siyazi ukuthi khona idrama nyana lapha negazi belokhu bekhupha amaculo ama diss track nje ugazi bephendulana into ezikanjalo. And mangizwa ngathi kuthiwa kwaqala ubhuti uBig Zulu yena kwaqalayo wakhipha iculo ngoDuncan wambiza ngephara into ezikanjalo guys. I've seen their story on Twitter ke. So angazi you guys ukuthi manje why singabhekani ngqo ngamane sibhekani ngqo le ndaba yokuthi lokho sikhupha amaculo. I know it's entertaining for abalandeli abanye you know mangabe wona sokukhuphile ngiyoza ukuthi u10 ngomunye uzokhupha into kanjalo lokho sigijimela ke ku music wenu ngoba sifuna ukuza ukuthi nithethisana nithini kanjani you know into ikanjalo nje you guys. So mhlambe lokho nabo kuyabasiza, they benefit from that kodwa hayi idrama esuke ikhona lapho yiningi. So ke lapha ukuthi uBig Zulu ke usesongela uDuncan ke ubuyisa izinduku ngengoma uye waphendula na nge-diss track uDuncan eziphendulela ke kubhuti uBig Zulu laphana. So ke asize bathi umrapper kuBig Zulu uthembisa ukujezisa umrap uDuncan ngokuthi kuzomela kube khona obalekayo uma behlangana. Hayi cha ngemva kokugxibana kwabo ngezingoma ezintsha. So umsindo ususe uyena lapha noBig Zulu ekhipha u200 bars bekuyi-diss track ke leyo ekhwele dilika lapha ku Duncan ngolwesine. Kule ngoma yakho bekhwele dilika ku Duncan embiza ngephara esho nokuthi uDJ Tira wantshontshe le studio ngenxa yokuthi usebenza nephara lalifuna ukubhema. Siyakhumbula kulo daba luka Bhuti Tira lapha na wantshontshela you guys equipment yakhe ku studio sonke. Nangu Big Zulu ke sethi kungendaba yokuthi usebenza nale liphara ubizwe nguyiphara I mean onguDuncan uze wathi ngisho nomndeni walo iphara iwona usulithengela ke manje iglue ukuze libheme ngoba alinayo ngisho nemali yokugibela. Uveze nezindaba ke zokuthi kunendawo yobumnandi abahlangana kuyona naye uDuncan wayeke ukumshaya ngoba esaba ukumthela ihlazo ngoba wayihamba nonkosikazi wakhe. Lese sigamike ukuthi wasenzeka lapha ngempela osenza ngokwangempela bahlangana kuDuncan wayihamba nomama wangakwakhe obekusho ukuthi ubebuye ashaye ngaphansi obekusho ukuthi ubebuya shaye ngaphansi kwebhande kuDuncan ngokukhuluma ke izinto zangempela. Esephendula kuDuncan ngolesihlanu kwi-After Tears i-diss track yakhe ke ufake nezinkulumo eziqoshiwe lapho abesatshiswa khona ke uBig Zulu lapha bethi khona umthetho wakho wena Skhuva noma Skhuva usuqala ukungijwayela usunginyanyiswa kwangempela ke manje hayi kokudlala wake wangibona ngibhatala ipayola mina mnganami uma ngabe ufuna mina nawe singabhekane uma sihlangana angisadlali nawe ke angihleki nawe angena futhi umnganakho uyangiqonda na bengidlala mina nawe kodwa wena usuthatha lento ngendlela yakho ngeke ke uyithande uma sengiyithatha ngalendlela wena oyithatha ngayo. Angikusho nje kugcwala izindlebe ukuthi lapho sizohlangana khona mina nawe ozoba nenkinga enkulu. Kukhona ozoba nenkinga enkulu ngithi angikubeke ngiphume lo bala uqale wangithuka wangifaka izinhlamba kusho lenkulumo ke
kaBig Zulu. Okugqamile ukuthi uDuncan udedele iAfter Tears emva kokuba ezwe i200 bars kaBig Zulu. Kuthe uma uBig Zulu ke sethumela lemiyalezo ke kuDuncan, lo mrapper wayithatha wayifaka kwiAfter Tears. Uma ungena kuYouTube uqala kube khona iAfter Tears engenayo inkulumo kaBig Zulu eqoshiwe bese kwesibili ke ibe khona eziphendulela ke kwenye yama podcast. uDuncan uthe ubengekho ezinhlelweni zokukhipha leli culo kodwa ucasulwe uyena uBig Zulu uthe akagcinanga ukumdelela eculweni kodwa nasezinkundleni zokuxhumana ubeloke emdelela embiza ngephara. Uthi ngimshayelile ucingo ngimbuza ukuthi ngenzeni ngaphambi kokuba ngikhiphe iculo. Ngixaka ukuthi bengithi mina siyazwana naye njengoba sike samvakashela sahlala kwabamnandi kodwa yena usezokhipha iculo elinje ngami. Okubhlungu lelo culo lakhe ukuthi udelela mina noMT kakhulu ngoba nakho sanqaba ukumnika amaculo awacela. So ke kuYouTube kaDuncan ekaDuncan ilele isibili kwezisematheni kanti ke kaBig Zulu isihamba phambili. So ekaBig Zulu kuvela ukuthi inkabi records kanti ekaDuncan ifakwe ezase Afro. Kuyadalabhana lapha na you guys nguBig Zulu noDuncan ke ayikho mina ngithi guys le ndaba yabaculi njengoba lapha kukhulunywe ngaphansi ukuthi bake bavakashelana bahlala bonke kwabamnandi into esibaxabanisa yini ngoba I can see ukuthi uDuncan uthi kunamaculo awacela kuye noMT uBig Zulu ecela lawo maculo bona banqaba mhlambe wasecasula yilokho mhlambe khona kwaqala khona umsindo ukuthi manje kube nama diss tracks omunye ekhipha iculo ngomunye embiza ngephara omunye nazo ukhipha iculo. Ngibabonile nje betrenda lapha na ka Twitter ukuthi mina ezo music angizilandele kakhulu but ngeke ngayimamela le ekhushwe uDuncan something like that because ngahleka nje you guys because there's nothing I can do ukuthi nje ama musicians mangabe kuyalwiwa kunzima you guys. For me nje asibhekane sikhulume sicazulule because yonke le drama is so unnecessary but anyways kwabanye abantu they find it entertaining bese mhlambe ke bayahlomula from that angazi. For me nje this is just drama you guys. Asikhulume face to face mangithethisa sithethisane face to face base uyohlala lapha seyo record iculo ngawe nawe lapha na bese uthi mawulimamelile lami seyo record lakho ngami into kanjalo. What is drama is that? But anyways it is what it is you guys. Ke drama lapha na ephakathi kaButi Big Zulu noDuncan ke beloku betalabhana ngamaculo ama diss tracks bephendulana ke guys. Okunjalo ke angishiya lapha ke le video you guys. Sizobe sibonana kwenye elandelayo. Ungakhohlwa ukuthi like or subscribe share. Busiyasho uvolo wakho. Did you see this particular drama on social media ebiqhubeka between uBig Zulu noDuncan? Share thoughts in the comment section ke sizobe sibonana kwenye elandelayo. Bye.